Sanamukela ohlelweni lethu lanamhlanje ku-SP Media TV. Lo bingelelayo unolwazi wakashomela. Cela manga ukuthi uyaqala ungena ohlelweni lethu, sicela usubscribe, ulike, uphinde ucomment. Nazi-ke esiniphathele zona osukwini lanamhlanje. Sikhumbule ukuthi besike saba netrend kakabza small egqoke uplain mode. Njengoba besazi-ke bakwethu ukuthi igcokama elisha lithi ilona isibonelo kumfana ukabza small, and sekusuke ugqushe-ke phakathi kwayo yonke lento. Usjava akavumi, uthi yena akazange azabonele kwigcokama. Kanti-ke uthi isibonelo sakhe yena uBig Zulu umkhaya wakhe, nabanye basho njalo bathi isibonelo sabo bona uBig Zulu, hhayi igcokama elisha. Phinde sithole indaba ezithi uprofessor uzokhipha i-new single track lapho khona ezabe featurishe uShwi noMtekhala noSun L Music. Isihloko sengoma sithi ezangakini. Nakho okunye okulandelayo, uDanger noDJ Vu bathi benza i-event ngomhla 26 February. I-location ithi Long Walk 2006 Lifestyle. Kanti-ke bathi i-general 50 rand, after 7 PM 100 rand, ama-VIP 200 rand. Nanga-ke ama-artisti esizobe sinawo uProfessor, sinoTipsy, Elvovo, uZakwe, uDuncan, Babes Odumo, uMampintsha kanye noDladla.